Maqabane ekseni nje asithi morning kuma comrade omkhondo noma ngazi nje ukuthi akulalekanga izolo ukusa ekseni kwanamhlanje kuma comrade amaningi. Maqabane ngifuna ukuphakamisa nje izandla, ngiphakamisa izandla zokubonga ukuthi izolo ama-region ase-Gauteng azibonakalisile ukuthi akhona futhi aya-exista. Yazi into eniyenza izolo Maqabane, nibonisa ukuthi umkhonto uyaphila eGauteng. Hayi izolo I was so shocked. Yazi ungathi organization ikhipha imali yathi gibelani, ungathi ama-regional structures wenu anikhiphele imali anibhadalela nama-transport ukuthi uzani nizolwela amalungelo wenu ngaphakathi kwenhlangano. Yazi lento engiyibona izolo ingibonisile ukuthi ba very few abantu abacorrupta umkhonto. Ngibe nethemba nehope yokuthi kusho ukuthi umkhonto kahle kahle ungalunga. It's very rare in the political party in these days i-majority ime ngento eyodwa yokuthi umkhonto i-organization ethi iyabulawa. Yazi lento eniyenza izolo angifuni ukunitshela amanga, nenze into embarrasse nalaba akade bezitshela ukuthi kahle kahle bayi-majority ukuzobulala umkhonto wesizwe party. Lento eniyenza izolo iyi-alarm to the criminals and thugs that shows themselves yesterday ukuthi they are the ones who are destroying umkhonto we-party. Maqabane, on yesterday ni press i-panic button. I respect these 5 regions. There's only few elements, only few that we can deal with. Very few. Into engiyibona izolo, very few. Uyabona, it's a pity lento yenzeke ubaba uMsholozi engayibonanga, kodwa ngiyazi ukuthi uyitholile. It was a good thing also ukuthi yenzeke yena angayiboni. And it's a good thing to alarm to those who wants to destroy umkhonto ukuthi aninaskhala, aninaso ispace sokubulala umkhonto wesizwe party. Comrades, it's proven enough that ukuthi umkhonto uya-exista and existing ngebanga lokuthi ngalama individual few elements who wants to destroy umkhonto u-exista ngabantu abawuthandayo abafana nani. Uyaphila umkhonto. Umkhonto it's alive. Uyabona nomuntu ebekacabanga ukuresigna ayeke emkhontweni, uyayibona lento uthi hayi lana kahle singabantu la siyaphila la, ikuthi nje kunalabo few individual elements who wants to destroy us, but there is a unity emkhontweni. Uyabona uma ningabambana ngalendlela going forward iGauteng ingalunga. Thina sizonipinpointela laba esibazi ukuthi
There are bad elements inside umkhonto wesizwe party. Labo sizonibonisa siyabazi. Abanye babo bebengekho izolo. Hayi kodwa into engiyibona izolo emkhontweni. Hayi maqabane. Hayi ngiphakamisa izandla. Izandla zidlula ikhanda. Bese kuba naloko okuncaneke kokwesaba. Leyo nto ngifuna ukunitshela iyingozi. That thing, it's dangerous to the core, because ukusaba kwakho kungamosha nezinto bekungamela ukuthi zimosheke zilunge, ngoba usabwa ukuthi ulwela into eright, ngoba usaba nje ukuthi ulwela into eright. Uyolimaza iningi, uyolimaza abantu abaseduze kwakho abaningi ngebanga lokuthi wena usabe ukubamela ngeqiniso. Uyazi ngifuna ukukutshela ungasisabi isigebengu. Isigebengu asinamandla. Mina, that's what I can tell you. That's my advice for those abasabayo abanokwethuka makumele benze izinto. Ungasisabi isigebengu asinamandla. Asikazi isigebengu sabe namandla. Ukunqoba kuyiqiniso. Lento eniyenza izolo le iphenikisa ama leaders amaningana. Izolo bekuhlukene inhloko nesixhanti. Izolo nibonisile ukuthi amadoda wobani, abanikazi benhlangano wobani, ekungasibona abanikazi benhlangano wobani. Ibe clear izolo leyo nto. Angazi onjani ongayibonanga izolo. Hayi angazi. Mhlawumbe umqondo wakhe osesengale kwagogo. Kodwa izolo nibonisile ukuthi kahle kahle la ngihlukanisa inhloko nesixhanti. Nikwenze kwacaca. Nalabo ke bama 200 ama 250 baswabile because they were thinking that ukuthi whatever mission yabo, kodwa kumangazayo nalabo esibabone becula ngaphakathi nje laba abafinyana abayi510 ekade bezama nje ukudistracta inyana, bayamangaza ngoba nabo bebengaphandle, besinabo lapha ngaphandle, ukuthi kahle kahle kanibona ba recognizewa ngayiphi indlela, ngoba phela thina sihamba nalaba abalwela inhlangano abafuna ukulungisa inhlangano. Bona akasazi ukuthi kuze kanjani bangabi bonke ngale nabangani babo, basale kanjani nathi ngapho. Baba nehope unyana ke ukuthi bazozama nje ukuculanyana ba distract, bathi hey yehla lapho umuntu wakhona nevoice yakhona uyayibona, yeqabana ungacabanga ukuthi mawazi ukucula wazi politiki. Siyayazi lengqondo yakagogo. Omunye comrade ngale kwagogo owaye ideploy akamazi, angeke bamazi ngoba ngale kwagogo nakhona they were not that much popular in politics. Azange bahambe zonke le structure, bebengekho na kuma conference. Omunye comrade wathi mase nideploywa nonke niyosebenza la kwi organization kocula bobani. Wabuya uMantashe wathi the only thing that you know is to sing, but capacity dololo. Yazi uyazi lama hit lawa ayi2. Ngiyanitshela nezwa ucomrade usakhiwe ngisamkhumbula usakhiwe. He was a favorite Alexandra Mafia abopholi oMashatini. That comrade wathi phela mase sindeploya nonke manje kuyocula ubani. Hey madoda, nangu uMantashe ngapha wathi ukucula you only know how to sing, but the capacity ayikho to deliver to the community. It's true. Nangapha emkhontweni bakhona labo bantu.
when you think that ukuthi wazi ukucula bese ucabanga ukuthi usuyi-politician, it might be ukuthi wenzelele kona lokho. Cela thina emkhontweni sikufande sihambe siyokukhiphela amadiski, ngeke sikwale lokho, siyokujabulela lokho ngoba kuyobe khona okutholayo kunokuthi nje ucule kodwa ucule ufula abanye abantu. Hayi, siyazazi lezi zinto, ukunibonisa nje Maqabane akukho okuningi engifuna ukusho ekuseni nje, kodwa-ke ngikujabulele lokho enikwenzile izolo. Siyazi ukuthi going forward njengoba after ama-election kuningi okuzoshintsha, simele nje ushintsho oluningi kakhulu, and lo shintsho lomele ukuthi nathi sizifundise ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlangane singabantu bala eJohannesburg, isikhathi esiningi kancane kancane sihlangane sikhona ukulungisa lento nokurida out these bad elements ngaphakathi komkhonto, ngoba bona bazohamba bazibonise. Thina-ke noncedwa ukuthi nje siyabazi, ngelinye ilanga siyobabiza ngamagama sikwi-platform makuthi noloke nisivumele ukusinikeza i-platform yokuthi sikhulume naMaqabane. So babiza nje ngamagama nje stage ngoba sikusabi lokho. Iphela ngeke usabe ukubiza iphela nentuthwane neroto ngoba uyazi ukuthi liyamosha. Solibiza nje sithi naba abantu abayinkinga. Kodwa siyabonga-ke Maqabane, ngibonga kakhulu kulokho enikwenza izolo. Ngathi singaqhubeka sibambane sindlule kulama election futhi siwina bomasipala, kodwa sibe nalokho ukuthi noma singawina kodwa sifuna ukulungisa. We want to rid out these bad elements engaphakathi komkhonto, lo poison ongalunganga. Amandla Maqabane, amandla. Asiyeni abanye abazokhona ukulanda into zabo. Sicabanga ukuthi siyazi ukuthi lezi zinto angeke zifikele ebantwini bonke. That one we know ukuthi zonke lezi zinto abanye bawulala phekwazo leyikipi, abanye amagazibo la bawuthatha bayothengisa ngawo amagwinya anekugogo wakhe kokuhamba uthengisa amagwinya negazibo ye-organization. Sikubonile ngale kwagogo. Now ngoba niyabona ukuthi lezi zinto sizitholele ebunzimeni sekuliwa. I-unit yiyo engaletha lezi zinto, izinto ezi-right ngaphakathi emkhontweni. I-unit will bring a lot of good things ngaphakathi komkhonto. Yithi nje kumele senze make sure ukuthi siya-unite for the good cause emkhontweni. Cha, ngiyabonga Maqabane. Abakhonayo kulanda into zabo bayozilanda namhlanje ngoba ngiwabonile nje amadzedze sinawo nathi ngapha ezidibeni amadzedze. Nike nabona labantu abayinkinga, khona labantu nje abayinkinga from nje ngale nje ekhaya, umuntu nje kudala vele inkinga. Yazi besize silwele nesikhokho sepapa, shayane ngama-right impela nje kuthiwe sami lesikhokho, esami lesikhokho. Hey kunzima bafethu, hey kunzima emkhontweni, kodwa kuyalunga. Ngiyibonile lento, kuyalunga. Ngiyabonga Maqabane. Uvico lo sengibuya no-part 2. Abanye-ke babaholi kulama regions ibona abaphumayo bayonegotiate, bayokwenza ama-deal nokhethi ngaphandle ukuthi nansi into ezokwenzeka, kodwa abantu abenza le organization ime kuze kube nanamhlanje isamile yini ma-ground forces. Kodwa sekuyothathwa imali yabantu abangena manje, ibona sekufayele manje bacatshangelwe kangcono. Kwenzeka into efanayo yonke indawo, ngathi kunemanual la nifunda khona yonke lento ukuthi ayenzeke ngendlela efanayo. Yini-ke njalo? Yilento yokuthi umholi ningambheki, nithatha imali nifaka abaholi besebenza lezi zinto. Angeke size siyibone le revolution mangabe siqhubeka kanje. UPresident Zuma wasakhela into ebaluleke kakhulu. Into ebaluleke kakhulu eyayingeke yenziwe umuntu, eyaba bengayizama abantu bahluleke. Wasenzela yona. Kodwa thina manje sesiyidrive, sesazi ukuthi fanele kwenzekeni noma siyenze kanjani. Asamlaleli yena umuntu okuyena wayakhile zonke lezi zinto uzithestile wazibona.
I-experience ka-60 years ekwipolitiki iyona eyamnika isizathu sokuthi akwenziwe kanje, kodwa safika thina samjika sathi sifuna ama-conference. Namhlanje-ke la ma-conference ayasikhalisa. Ma-comrade, ake sibuyele kuma-senses ethu. eThekwini nansi into engifuna ukuyisho futhi again, sengikhuluma futhi neThiko ngqo. Niyabona mangabe sihlela imihlangano thina. Khona umhlangano wakwaba khona nje eThekwini omkhulu kakhulu. Sathinta wonke ama-region kwacaca ukuthi ikhalo ziyafana ngabaholi bathile abazenzayo. Nangempela kwanesivumelwano sokuthi awubizwe umhlangano, awubizwe, not nguwubize, awubizwe. Akuhlelwe nendawo. Sekwenziwe konke lokho kwathintwa ngisho ama-officials ukuthi kuleya mhlangano siyacela ama-officials ukuthi abe khona. Even upresident wabhalelwa ukuthi sicela lo mhlangano abe khona. Awukwazi-ke ukuthi ebusuku ngo-9 uvane ubone ngeposter engena number engenalutho bese kuthiwa kuyahlanganwa noma kuyiwe emashini. Awukwazi ukwenza kanjalo. Awukwazi ukwenza kanjalo. Nakhona umuntu lento azayikhulume. Ngiyikhuluma ngoba ama-calls angene kubantu abarong esebebuzwa ngalomhlangano ngoba kubhalwe igama elithi ground forces, and ngayicacisa into yama-ground forces ukuthi into ekuthiwa ama-ground forces into esayiqamba sikhuluma ngabantu abasebenza lapha phansi emawadini njalo njalo bawunyukuze phezulu. Sasikhuluma ngalabo bantu, not ukuthi bahlukile kwi-organization noma bayi-subdivision kwi-organization or bayi-structure, no. Ayikho into enjalo. But yayizama ukucacisa abantu ngempela abafuna into eqondile kumkhonto, but sekubonakele nakubona ayikho into eqondile. Sekubonakele ukuthi ayikho into eqondile. So-ke leli gama lama-ground forces ngiyakhumbula nje umongameli ngelinye ilanga ngikuyena ethamba otshela abantu ukuthi leli gama aliphele manje lama-ground forces. But-ke lisasebenza ngoba kwabanye abantu bazibona behlukile ngendlela abasebenza ngayo, and ngoba khona abasebenza honest besebenzisa lelo gama. Kodwa iningi seligunye isystem kubona abantu abathi bakuleli igama. So-ke ngiyicacisile ukuthi akekho umuntu ona leli gama, akekho futhi umuntu olida labo bantu ababebizwa kanjalo noma babezibiza kanjalo, akekho umholi wabo. Sasihlangana nje sikhulume, kodwa-ke bakwazile abantu ngoba into bayilumbanise ukuthi hayi ake kuthintwa abaholi abathize. Ngayiphika-ke nje mina ngathi cha bengingazi ngempela. Akekho ngisho umuntu okukhulumile ngalo mhlangano or imashi, angazi bekuyini, or i-picketing angazi bekuyini. Namhlanje sesiyasola ukuthi sesidayisile. Sidayisiphi? Ingane sengibalile thina ama-steps esiwahambayo mangabe senza lezi zinto. Ngisho kade siyokhuluma emhlangano yokuthi ama-structures athile akhiwe kanjani. Besithinta ubuholi kubekwe i-date. Asikho phela ehlathini. Singangazifuna izinto noma singangaba happy ngezintwana ezithize, kodwa silandela ama-processes. Asiwalandela ama-processes. Asikho ehlathini phela. And abaholi bazosilalela ukuthi sithini. So-ke mangabe ngithi-ke ma-comrade, yekani ukuthi abantu bafuna ukunisebenzisa sibuzeni ukuthi why leli comrade lithi asenze ukuthi niqhathwa u-PR. Niqhathwa u-PR. And I'm happy ukuthi i-report isihambile ukuthi lobu PR sebenza umonakalo ongakanani phakathi kwenu. Ngangingazi mina ukuthi mangabe size emkhontweni kanti sizofuna umsebenzi. Ngabe nami impela ngiyawufuna umsebenzi noma ngawufuna. Mina ngangazi ukuthi sizofuna umsebenzi, kodwa sekuyabonakala manje ukuthi abantu bazofuna umsebenzi. And then mangabe umuntu esewuthoyile lo msebenzi sekufanele awudefendele lo msebenzi ukuthi angaphinda aphume kuwona.
uzosebenzisa ziphi indlela uzosebenzisa indlela ezindala bezikade sisetshenziswa and ake siyeke lento yokuthi sithi mangabe sesiphethe ukuganga kwethu njalo siluke sithi ANC yithi esingaphunyiwe insila ka-ANC yithi esingaphunga ngoba phela sesingapha thina kodwa ayiphumile le nsila ka-ANC bese siluke sithi ANC ithina esilanda abantu baka-ANC bazongena phakathi kwethu asiyekeni-ke njalo sithi masikhuluma siluke sithi ANC aningazi nizonimuza upresident njalo uma ikhumela ukuthi ANC kodwa uyena umuntu ohlala iminyaka eminingi ngaphezu kwethu kodwa nina nje into encane ANC cha yini enisayiyona i-ANC nenisafuna ukusebenzisa ama-system aka-ANC ngaphakathi kwi-MK Party musanike ukudlala ngathi liyababa phela iqiniso musanje ukuzodlala ngathi ake sishintsheni-ke sikwazi ukulalela ukuthi noma sibone ukuthi abantu uma besenzisa into ewukuthi kwenzakalani webaholi ake niyekeni ukusebenzisa itheku ngoba nakho itheku kuthiwa livokhali itheku li-strong nala li-strong mangabe bengekho abantu abathize nala li-strong uma bengekho abantu abathize ngiyayiphinda nje leyo musani ukuzoxova itheku futhi angingathi abaholi angithi mholi ayikho into esingasayazi ngawe oyenzayo eThekwini ulishanisa itheku ngamakhanda uthembisa abantu ukuthi uzobenzelana bazongena ko-PR kanjani njani ingakho namhlanje sesibona hands off and sathi masikutshela wangasilalela yazi ukuthi ngisho ufika kunoma yiphi organization uyayofika kunamakhehla khona nathi-ke samakhehla la azofike nje akutshela iqiniso ukuthi hayi mfana akuhambi kahle makunje nenza lezi zinto ngoba nijahe ukuceba ave lisinda-ke ipeni mangabe imali ingasekho isisusiwe wena ave lisinda ngoba ipeni phela lihamba kalula mangabe nemali futhi ukwazi ukuyisayina uma ingasasayini imali ipeni ave lisinda no-ink ungathi uvana uphela epenini azidlala seniyayibulala-ke impela-ke le organization seniveza ngempela ukuthi naningazile la ngothando le-revolution nanize lana ngoba nifuna amaphosishini nize lana ngokuthi nizontshontsha bese niyahamba mangabe senihamba into engiyithandayo ngomhlaba-ke hhayi ngisho ungano-10 million namhlanje ngeke ukwenzele lutho uzophuma nje uyozuphinde futhi uthi uma uphuma ngasekhaya ubone engathi kushunqa iy'ntuli ongathi kuduma amadlebe ngoba uyabotha yazi kade ngino-5 million kodwa awusekho kade ngino-10 million awusekho ngoba i-cost of living ikwelinye izinga manje eSouth Africa nizosibulalela lento ebesakhelwe yona enhle kangaka ngenxa yokuba greedy nikhule nayo lento yokuba greedy makhomrade anifuni ukuhlukana nayo anifuni ukuhlukana nayo nikhule nayo lento yokuthi mangabe wena uhlulekile ukungena kwisystem uyodla emgqonyeni ngingamane ngidle emgqomeni nokuthi singafiki kwi-revolution fangabe le organization isikude kabi kodwa into enivane nayicabanga nje ukuthi nigadwe inqwaba yey'moto ngisho upresident abagadwa kanje eSouth Africa nigadwa zinqwaba yey'moto nihamba ngey'moto ey'sezingeni eliphezulu xhashazwe imali organization nibona ukuthi nje siyiphukuphuku thina siboni lutho nibona nje ukuthi upresident Zuma isiphukuphuku nje akaboni lutho hey umshini oyishintshayo loya ukukhulume naliyansi izuthi ilele kanti ayilele uyothi uthi uyamnyakaza ukuthi hayi ongathi usuwulele athi hayi qhubeka ngithi ugcina uthe wena ngisho noma ngabe yini eniyizamayo leya muntu udaliwe ukhethiwe ukuthi akazokwenza le mission ayenzayo njengamanje bese nishayeka phansi ngamaqolo bese nifuna-ke ehayize wonke umuntu akhalele nina
Asikwazi ukwenza leyo nto. Asikwazi ukwenza leyo nto. Makomrade, ake sazi masenza into ukuthi senzelani. Makomrade aseThekwini again. Sisazokhuluma nomacingwane khona umhlangano kufanele ube khona ozolungisa lesimo lesesikhona la. Ningabalaleli abazowudunga. Umhlangano ozosiza nina lo. Umhlangano ozoninikeza ithemba lo. Umhlangano ozokwenza wazi ukuthi nimiphi. Ngisebenzise leli gama lama ground forces. Ningalaleli abantu abathi hayi bazofuna ikhundla. Hey fanga bekade ikhundla sayithola kade si-offer issue. Asikho lapho. Into ebalekile manje ukuthi siya kulama elections sakhe iunit. Bese siba nethemba lokuthi abaholi sinabo bazosibeka la sifuna ukuthi sibabeke khona. Ngizobuya no3. Nginetheku la. Umbono wema comrade. Uvicolo lo uyalazi udaba mawungawona umkhondo dlula. Kunento engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje asizukuye ukuxoxa. Yama MPs and MPLs. Kunama MPLs and MPs la asebenza kahle kakhulu kwi-organization. Ongawatholi interferisha nama systems. Okusebenza kungaba amawadi amazone eswabiza ngama sub-region nama regions njalo njalo. Asebenza kahle ayaziyo irole yawo ukuthi njengoba sayiParliament yini okufanele ayenze kulezi structures engizibalile engiqale ngazo. Bese kuba khona ama MPs and MPLs enza sure ukuthi wona afuna ukuba necontrol ngisho emawadini ngisho kuma sub-regions zones abe necontrol kulezo indawo abe necontrol kuma region. Comrade President okunye akuze kudingakala ukuthi umuntu azawufika kuwena ngoba okunye sekwakhulumeka ukuthi awukudile nalama MPLs engigcine ngawo ngoba kuma consultative meetings awakade ekhona ama conference asingasho ukuthi ama consultative meeting ngoba bekungaconsultwa but bekuyi conference abonakalile dlala irole enkulu edivide iorganization phansi ngokuthi wona beza nemali ezo support ucandidate othize. Kubonakalile befaka ama resources nje ngalo lonke isite ngaba ama t-shirt ngabe yini kubonakalile bezenza lezo zinto la uma MPs MPLs enza izinto ezirong. Kodwa lapha eParliament ahluleka ngisho nokuphendula, ahluleka ngisho nokukhuluma, ahluleka ngisho ukuchallenge. Kodwa la phansi emawadini yini ke abantu bafuna ukwenza lento ekuthiwa soft landing yokuthi mabebuya laphana bakwazi ukuthi bazohlala kahle la izansi. Kuphike khona. Ayikho into enjalo. Sekwesikhathi ke Comrade President ukuthi uact ngalawo ma comrade asidlali la. Asidlali la manje sesiyashintsha ke futhi manje sesibuyela kule yandlela endala yokuba aggressive. Kodwa ke akhona lawo ma Comrade President awudile nawo manje. Makufika nje isikhathi sokuthi kushintshe iParliament siyacela ukuthi usishintshele wona akahamba ayodlala eminyango. Siyasebenza manje. Ngifuna ukubuya ke ngizentweni yaseThekwini la ngifuna ukungena khona. Wema comrade aseThekwini noma ngabe iphi information eninikezwe yona abantu bathubani uyabheda ubani uyabheda ucomrade uManzini uyabheda uMagayi uyabheda bafuna izikhundla. Hey ake niyekeni ukukhuluma ubuthongo. Ake niyekeni ukukhuluma ubuthongo. Anikaze nisibone sigijima samba siyofuna thina ama position. Anikaze nize nisibone. Kodwa sila sikhona ngokukhuluma kanje okulekelelile ukuthi izinto eziningi ebezizonilimaza zivimbeke zingenzeki.
iminingi imikhuba ebikade ikhona ebizonilimaza ivimbekile yangenzeka. Safike sathi sifuna ukuzikhethela, simemeza sithi sifuna ukuzikhethela. Kodwa babekhona futhi enihamba nabo abafana nathi ababemtshela upresident ungayifaki lento yokuzikhethela ngoba sasinazi ukuthi ninjani and sasinazi ukuthi bazon-infiltrate kalula kulento yama-position eniyifunayo. Kodwa upresident ngoba uyafuna ukuthesta ezinye zezinto wayidedela yenzeka la sikhona-ke namhlanje. Ya-infiltrate-wa lento even abantu abaphezulu abayenzayo kwayibona abayi-infiltrate-ayo. Benza sure ukuthi even ey'ndaweni ezithize kungena abantu bangasemakubo ngoba beqonde lento abayiqondile. Namhlanje-ke sila sikhona kuhayiza wonke umuntu isystem esayisebenzisa. Kodwa-ke kuhle ngoba niyithestile ndisekushonina ukuthi le system ibi-wrong. Okuyinto enhle-ke ukuthi kwesinye isikhathi fayele abantu obayeke bashe bese beyabona ukuthi awukuyashisa. Nengane-ke uyenze njalo uyayiyeka ishiswe ikhandlela bisiyazi ikhandlela liyashisa. Silana-ke sikhona-ke namhlanje. Okunye-ke kwenziwe yilama committee enawakhetha as delegates. Asedaleka umsebenzi omkhulu. Yabona-ke manje into eyenzekayo. Ake ngithathe nje ngobuholi baseThekwini la ngihlala khona. Ubuholi baseThekwini kunabantu aba-honest lapha kubona ubuholi baseThekwini. Ukuthi ngeke ngize ngibahlukanise ngamagama. Bese kuba khona abantu abangekho honest. Kodwa-ke mangabe ukukhuluma uzobabhanqa bonke kanye kanye ukuze bangazondani. Kodwa ngiyaphinda khona aba-honest khona abangekho honest. Kulama processes abekade enziwa ama-councillors and PRs ningayibona imess abayenzile. Ningayibona imess abayenzile. Enye imess yenziwe o-deployee. Bakade bephuma kubona kwe-region yaseThekwini. Nihayiza kangaka nje kwezinye indawo amanye ama-deployee ama-members of i-structure saseThekwini iwona sidalele lama problem. Ngitheke akubona bonke abantu abenze leyo nto. Kodwa angikwazi ukubasho ngamagama ukuthi hayi usibani. Kodwa sikule mess kunalomsindo ongaka manje khona. Sekuyaphoqa ukuthi akuntanto yonke ngisho i-KZN yonke namanye ama-region imikhuba ibikade yenziwa ama-comrade enawabeke i-traction. Imikhuba ibiyenziwa ama-comrade enawabeke i-traction. Asisho ukuthi babenge-right nibabeka. Kodwa yini i-system ngoba manitshelwa nikholwa ngokubona. Namhlanje-ke sikule mess-ke ekufanele siphume kuyona. Sekufanele kuqalwe phansi manje kuhanjwe kuyoconsultwa futhi again ukuthi ngempela uMadlokovu waphakama ngelanga elokuthi waphakama ngendlela e-right yini. Kuyatholakala manje ukuthi akaphakamanga ngendlela e-right ngoba u-deployee benza imikhuba izinto zama-SMS esingaziboni kuma-guidelines. Abantu abalandwa kwamanye amawadi bazofakwa ngala. Imikhuba eminingi abantu abalanda abantu ngamatekisi babafaka ngala. Ukungasetshenziswa kwama-voters roll ukuze kubonakale ukuthi ngempela lo muntu uhlala la kwaqhutshekwa khona kunjalo. Yini imikhuba ebiqonde ukuthi nizolwa. Imikhuba yokuthi abantu bazofaka abangani babo. Ngenxa yani njalo sashintsha umkhonto indlela owawakhiwe ngayo. Ekwakuthiwe emkhontweni sizo-appointa. Asizukukhethana ngoba kuzoba nje. Namhlanje-ke ni-defend izinto eningazazi namhlanje.
Ngizoyisho-ke lena ngoba hayi mina kangisabi bakithi bayazi kuma organization engiphuma kuwona ahlukahlukene khona nalenye futhi industry enisaba kakhulu ngangikhuluma mina into engifuna ukuyikhuluma ngoba nginjalo nje ngikhuluma into ekufanele ngikuma kufanele ngisho into right ngisho into right. Indaba-ke kufanele manje nidefende izinto eningazazi. Ingenxa la yokuthi izihlakaniphi sezihlangane nabanye babaholi be-region noma bama-region. Ngizobuye ngiphuma ngathi ngiyaphuma eThekwini ngoba ngifuna ukwawuka wonke lama-region nationwide la khona umkhonto ngoba izinto ezifanayo bezenzeka. Sekufanele-ke manje-ke udefendwe lento ngoba kunabaholi la abakade bedeploya kwezinye izindawo besetshenziswa iyona e-region because phela abantu ababaningi enabo so bebebadinga abanye abantu kube bazothatha umagaba bamdeploye kwenye indawo afike enze imikhubo or a-instructwe ukuthi into ozofika uyenze lapho nansi. Sekungenelela ama-province-ke manje ase-check-a lezi zikhalo aseyathola ukuthi bekade kugangwa bekungalandelwa ama-guidelines kwezinye indawo. Ngezinye indlela bekungalandelwa ama-processes ngendlela okufanele enziwe ngayo. Sengingazi ukuthi-ke manje lezi structures ziyalwa. Engingasho ukuthi ngithi ama-province amsulwa nawo ekwenzeni izinto. Kodwa amandla benikezwe bani? Abenikezwe ama-region ukuthi awahamba yosebenza throughout the country. Badlala ngalo ithuba lokuthi benze izinto ezi-right. Badayisana bebodwa. Bafaka abangani babo bese structure esisodwa. Namhlanje lento sefanele ilungiswe. Nikhala ngesikhathi ukuthi ka-IEC kuyavalwa kunja ubani osifake kule mess ngoba iwona ama-comrade. Iwona ama-comrade. Amanye ama-comrade nathi nitshelwa ukuthi awekho capable ukuthi angaba sezistructure ezinjengalezi. Hayi ngoba ngithi ubani okwakufanele abe khona. Nawafaka. Amanye angena ngenkani. Sesiyakhuluma-ke manje. Amanye angena ngenkani. Amanye asebenzisa imali ukuze angene. Silana-ke la sikhona njengamanje. Kwamanye ama-region sesifaneke nakakhongolose. Sesifanele nalento esiyibona laphana kaMadlanga ukubona oKhet Matlala no Brian Mokgotsi njalo njalo. Nala kwamanye ama-region sebekhona oKhet Matlala bakhona. Uzosebenza wena ground force ujuluka uze ube manzi te. Kanti uKhet Matlala uyacontrola ngale ngaphandle. Uyacontrola ngale ngaphandle. Uthi akuze ukungena leli ground force olufunayo noma lingasebenza lize lijuluke uzomjuluka wehle uyoshona ezantsi angeke lize lingene mina ngifuna usibanibani. Aseqalileke ama-comrade kwamanye ama-region nginenhlanhla-ke mina yokukhuluma nawo wonke ama-region akhona eSouth Africa and nenza into efanayo kuwona wonke ungathi niyatshelana. Aseqalileke amanye ama-comrade-ke kwezinye indawo asesebenza kanzima ngoba sebengenile oKhet Matlala bakhona. Lento upresident ayethu nivikela kuyona. Ngiyabuya lo part 2.